Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 115 inkosi kusiphama bebandla. Ngivukile ngezwi lakho ngemina ayebengifile ake ngivukile ngezwi lakho Angivumele osingibatshele abafile Abafile, abafile ngezila. Abafile, abafile ngekusinda angivumeli othi ngibatshele basinde basinde ngivumeli enkosi ngibatshele basinde. Ngenhlanhla engiphile ngalowo ngenhlanhla engiphile ngalowo. Ngivumele osilibatshele abangani ngivumele osilibatshele abangayi. Bename, bename, abavela, bename, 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 abavela. Diname Yabathanda. Siyethe bayokulibona lelo lizwe, lelo lizwe. Asibonge. Asembathe Nkosi ngalesikhathi. Nkosi yamakhosi, wena wazi zonke izikhathi zami. Angikwazi ukuthandaza, Nkosi yamakhosi. Ngenxa yezono zami neziphambeko zami. Zemizuzu Nkosi nezikhathi. Umoni Nkosi. Amen. Isihloko salenkonzo sithi inkinga yesizwe esichitha inkolo kaJehova ngenkolo yomuntu. Inkinga yesizwe esichitha inkolo kaJehova ngenkolo yomuntu. KuJohn 14 verse 6 to 10 uJesu uthi, "Mina ngiyindlela neqiniso. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Amazwi engiwakhulumayo kini angiwakhulumi ngokwami, kodwa uBaba ohleli kimi wenza imisebenzi yakhe." Amen. KuMathewu 5 verse 17 to 19 uJesu uthi, "Ningasho ukuthi ngizochitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofethi. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuyokwedlula izulu nomhlaba, kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu." Amen. KwiTestamente Elisha uJesu uthi umuntu ongayigcini imfundiso yakhe ethi akagcine umthetho kaMose abuye afundise abantu ukuthi bengazigcini lezi zimfundiso, ngeke angene ezulwini. Nemfundiso kaJesu ethi ezulwini kungena kuphela abagcina umthetho kaMose, nayo futhi leyo mfundiso ikwi-New Testament. KuMathewu 7 verse 21 to 23 uJesu uyaqhubeka uthi, "Noma ungahlale umbabaza uthi uyinkosi, wenze izimangaliso ngegama lakhe, kodwa uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu ekufeni kwakho, uJesu uyokuxosha ethi, 'Suka kimi, menzi wobubi, angikwazi.'" KuJohane wokuqala isahluko 2 verse 3 to 6. Umpostoli uJohane uthi ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lo othi ngiyamazi kodwa engayigcini imiyalo yakhe uJesu ungumqambi manga, akanalo iqiniso. Kepha ogcina izwi lakhe uJesu, impela uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Lowo muntu othi uhlala noJesu kufanele ahambe njengalokhu kwakuhamba uJesu. Amen. Nakule ncwadi umpostoli uJohane usikhumbuza ukuthi ekukholweni kwethu kumele sibonise ukuthi uJesu Siyamazi ngokugcina imiyalo yakhe. Kodwa amaKristu athi wona akasaphili ngaphansi komthetho kaMose othi uJesu abawugcine. Ngokucacile bamelene nezimfundiso zikaJesu. KuMathewu 13 verse 41 to 43 uJesu uthi indodana yomuntu iyakuthuma izingelosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okhubekisayo nabenza okubi zibaphonse esithandweni somlilo. Amen. Njengakulezi zincwadi engizicaphune ngaphambili, le nkulumo kaJesu amaKristu ayayiphikisa. Ngokwalenkolo akukho muntu omubi noyophonswa esihogweni ngoba zonke izono zabantu zahlanzwa nguye uJesu esiphambanweni. Kodwa futhi amaKristu afakaza ngokushiwo nguJesu uma ethi yena uJesu uyindlela neqiniso. Namazwi awakhulumayo asuke evela kuNkulunkulu. Ngokwezimfundiso zobuKristu ezingabhalwe ndawo. Ukufika kukaJesu emhlabeni noma ukubethelwa kwakhe kwawuqeda umthetho kaMose okuyiThora. Kodwa futhi yena lo Jesu ngokufika kwakhe okwaqedwa umthetho kaMose. Nguye futhi osifundisa ukuthi uma singawugcini umthetho kaMose ngeke siwubone umbuso wezulu. Kanti sinoJesu abangaki? This is a very absurd theology. Kunenkulumo eyenziwe nguBishop Joshua Mapongo Maponga lapho ethi How can colonization be wrong? How can the Berlin Conference be wrong? How can the business model be wrong? How can the education be wrong? How can the health be wrong? How can their militarization be wrong? But their religion is right. Religion. We are willing to decolonize everything else. Oh, but leave Jesus alone. I say, if you find that young boy, Jesus, send him to me. Give him my personal address. Give him the address to To my house. Oh no, not in a bad way. I want to see him. I want to ask me. I ask me what I want to ask him for. I can see the plan that you have with the white people, referring to Jesus. I can see it. Can you give me my plan for the black people? I just want to know, what's your plan? What's your game plan with us Africans? Because you have allowed other children to come and steal, rob, and kill us. Amen. As I listened to this piece of narrative, I laughed because Jesus has become the scapegoat for black people's imprudence. I do not know which Jesus Bishop Mapongo is talking about. What the bishop might not be aware of is that many black Christians do not know which Jesus they are actually worshiping. There is a biblical Judean Jesus who teaches them that to enter the kingdom of God, you must keep the laws of Moses. At the same time, there is also the Roman Hellenized Jesus, whose advent abolishes the Mosaic laws. Do black Christians worship the Judean Jesus of the Sabbath, whose actual name is Yahusha, the son of Mary and Joseph? Or they worship the Hellenized Jesus, who was invented by the Catholic fathers after the advent of Christianity, who also reject even God's Sabbath in exchange for Baal's Sunday? The Roman Christian theology teaches that ever since the advent of the Roman Jesus, Christians no longer keep the laws of Moses. For this Jesus died for their sins. But the biblical Judean Jesus, who in Matthew 5, verse 19, teaches us that if we do not keep the everlasting Mosaic laws, we will not enter the kingdom of God. The question is, which Jesus the Christians worship between the Jesus of Jerusalem, who according to Matthew 5 verse 19 teaches us to keep the Mosaic laws, or the Jesus of Rome, whose presence abolishes the Mosaic laws? This is the confusion of the worst kind. Strangely, Christians do not see this anomaly. The fact is that here we are dealing with two Jesuses. The Judean Jesus or the Israel Jesus, whose actual name is Yahusha, son of Joseph and Mary, who died in 33 AD. And the Hellenized Jesus, invented by the Gentiles after having rejected the Judean Yahusha, now called Jesus. After the conquer of the Judeans by the Romans, Constantine abolished the Mosaic faith. and made Christianity the state religion. However, when this Roman religion, Christianity, was preached to the black people and were converted to it, there was a lot of deception by the whites. It seems black people are not aware of the difference between the Jesus they read about in the New Testament and the Jesus they are taught about in their church services. As we have indicated in the New Testament, Matthew 5, verse 17 to 19, the Hebrew Jesus teaches that if you do not keep the Mosaic laws, you shall not enter the kingdom of God. But when black Christians are in their church services, they are taught by the Romans that the Mosaic laws were abolished at the advent of Jesus. If the biblical Jesus is the same as the Jesus taught in Christian church services, how can Jesus so clearly contradict himself in matters of faith? We can point the book, chapter, and the verses where the Hebrew Jesus teaches us to obey the laws of Moses. But Christians cannot show us authority where their Jesus teaches them that his advent abolishes the laws of Moses found in the New Testament. Matthew 5, verse 19. If there will be any authority about that, Jesus would be contradicting himself. The historical fact is that after the death of Yahusha in 33 AD, who was a Hebrew prophet, about 55 AD, his followers left Jerusalem and started preaching his gospel to the Gentiles, including the Romans. From 66 AD, there were wars between the Judeans and the Romans, which in 70 AD culminated in the Judeans being conquered by the Romans. After these wars, when Constantine became emperor, he abolished the Mosaic faith through decrees which read thus: I renounce all customs, rites, legalism, unleavened breads, and sacrifices of lambs of the Hebrews, and all the other feasts of the Hebrews, sacrifices, prayers, aspirations, purifications, sanctifications, and propitiations, fasts and new moons, and Sabbaths, and superstitions, and hymns, and chants, and observances, and synagogues. Absolutely everything Jewish, every law, right, and custom. And if afterwards I shall wish to deny and return to Jewish superstition, or shall be found eating with Jews, or feasting with them, let the trembling of Cain and the leprosy of Gahaz cleave to me, as well as the legal punishments to which I acknowledge myself liable. And may I be an anathema in the world to come, and may my soul be set down with Satan, the devils. Amen. Buka. Le creed kaConstantine echitha inkolo yamaHebheru okuyinkolo kaJehova nokuyinkolo yabantu abamnyama ibonisa inzondo enkulu phakathi kwamaJuda namaRoma. Okubalulekile ngale creed ukuthi yaba khona sekwedlule iminyaka engu-260 uYahusha owayeliJuda nowayesenkolweni kaMose sewedlula emhlabeni. Ngokusobala lapha sikhuluma ngezinkolo ezimbili, inkolo yamaHebheru eyasungulwa nguMose yaqedwa ngamaRoma nenkolo yamaRoma eyasungulwa nguConstantine nesasibusayo namanje. Niyakuzwa lokho? Khuluma inkolo embili, khuluma ngoJesu ababili. Kodwa amaRoma enza sengathi kusakhulunywa ngenkolo eyodwa. Okungaqondakali ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi siyisizwe simnyama sizithole singaphansi kwenkolo yezitha zethu nokuyinkolo eyasungulwa ngumuntu owayengasilo ngisho ikholwa. Le nkolo yasiyekisa kanjani ukuba sihambe ngokwezimiso zenkolo kaYahusha elandela umthetho kaMose? Ngoba kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uYahusha uthi uma ungawugcini umthetho kaMose ngeke ungene ezulwini. Kubhalwe eBhayibhelini. Clearly, though we are now free from slavery, but to this day, we still suffer from the slave mentality of our forefathers. We fully believe in a white man's religion. Yeah. Ngoba le nkolo lena kaMose engiyabantu abamnyama sayilahla. Sathatha le nkolo yaseRome eyabantu abamhlophe. Black Christians do not know the history of our religion. And due to this mental slavery, we accept whatever we are told by white masters, no matter how ridiculous it may sound to be. That is why when Bishop Mapongo blames Jesus, he does not know which Jesus is referring to. Akazi uMapongo ukuthi ukhuluma ngamuphi uJesu. Ngoba babili lapho uJesu. Kukhona uJesu uYahusha lo othi eBhayibhelini asigcine umthetho kaNkulunkulu. Uma singawugcini ngeke singene elokhuzini. Bese bakhona uJesu wamaRoma othi ngokufika kwakhe awusekho umthetho kaNkulunkulu. Do you follow that? AmaRoma akhuluma ngoJesu abamakha ukuthi ngokufika kwakhe awusekho umthetho kaNkulunkulu. Kodwa iBhayibheli kukhuluma yena futhi uJesu kulo kwe-New Testament ukuthi uma ningayogcina umthetho kaMose ngeke ningene ezulwini. Is he referring to the black Hebrew, Jesus, or Yahusha, or the invented white Roman Jesus imposed upon our forefathers? Why do black people keep on worshipping The invented Roman white Jesus, rejecting our real Savior, Yahusha. Ngabe abantu abamnyama bazi ukuthi uJesu kwakuwumuntu omnyama. Even now, abantu abamnyama abakwazi lokho. Abakwazi abantu abamnyama ukubona ukuthi iyaphambana lento. Ukuthi uJesu eBhayibhelini abalifunda abaliphethe uthi uma ungangeni ungawugcini umthetho kaMose ngeke ungene ezulwini. Kubhalwe eBhayibhelini kukhuluma uJesu kuMathewu 5 verse 19. Kodwa bona futhi uma sebesemasontweni bathi uJesu ngokufa kwakhe asenasono. Ngamanye amazwi bathi uJesu uyayiphikisa. Akungathi uma sizilima sizikhethele thina onkulunkulu bezizwe kuthi uma sebengasisebenzeli bese sisola uJesu esingazi nokuthi sikhuluma ngamuphi uJesu. Ngoba manje ngokaMamphongo lo mfundisi lona uJesu omhlophe lona owenza ukuthi sihlupheke. Osembiza ukuthi that young boy must come to me. But that young boy never existed. That young boy who is white was invented. And they cannot come to Yahusha because bamlahla. Nathi singabantu abamnyama samlahla. Akusiye yini uJesu wamaHebheru owathi uma singawugcini umthetho kaMose sibuye sifundise abanye abantu ukungawugcini angeke singene ezulwini njengoba singamahlubuka nje pho sisola abantu. Ngakho uJesu wasitshela ukuthi uma singawugcini umthetho kaMose ngeke singene ezulwini. Manje uma sekuvela zonke lezi zinto kubantu abamnyama vele bengekho ngaphansi kwaJesu omnyama bengaphansi kwaJesu omhlophe kodwa kwenzeke njani? Bese bethi that young white boy must come to me. He doesn't know what he's talking about. Akuseyini uJesu wamaHebheru owathi noma singahlala simbabaza sithi uyinkosi kodwa uma singawugcini umthetho kaNkulunkulu ekufeni kwethu ngeke asamukele yena uJesu uyosixosha athi singabantu ababi asingezi kusho uJesu. Akushongo yena yini uJesu wamaHebheru kuMathewu 13 verse 41 ukuthi uyothuma izingelosi zakhe ziphonse ababi esihogweni. Kwasho uJesu. Base bobe sebeqhamuka ababi ngoba phela bonke abantu abasenasono. Sikhonza uJesu oyindodana kaMariya noJosefa noma sikhonza uJesu esamakhelwa ngamaRoma. Black people must clarify that. Are we worshiping the Hebrew Jesus or the Roman Jesus? Because our Jesus, the Hebrew Jesus, Yahusha, said that if we do not keep the laws of Moses, we will not enter heaven. But the Roman Jesus says that his advent made sins, the sins. We have no sins after his advent to this world. Lo Jesu enithi ngokufika kwakhe kumaKristu kwaphela ukusebenza komthetho kaMose. Wehluke ngani kulo Jesu othi kuMathewu 5 verse 19 nakuMathewu 7 verse 21 ukuze singene ezulwini asigcine umthetho kaMose? Ha? Ngoba nalona bathi wathi ngokufika kwakhe abasenasono. Basakhuluma ngaye lo Jesu abamfunda eBhayibhelini. Othi masinga singa ngokufika kwakhe asenasono. The same person. Umuntu oyedwa engayikhuluma kanjani izinto ezinje eziphambene? Did Jesus abolish the laws of Moses? Or Jesus taught us to keep the laws of Moses? Which is which? Ngoba eBhayibhelini uthi uJesu asigcine umthetho kaMose. Kodwa uma kushunyelwa emasontweni kuthiwa umthetho kaMose awusekho. Ngokufika kaJesu. Silandela inkolo yamaRoma echitha inkolo kaJehova. Yize sifundiswe ukuthi le nkolo yasungulwa yiqaba lingiConstantine. Kodwa futhi kuthiwa iyona nkolo kuthiwa kumele siyilandele. Sizoyilandela kanjani? Sifundisa abantwana bethu ukuba balandele onkulunkulu bezinye izizwe ngoba nje sasinqoba. UJesu oliJuda akenze lutho. Inkinga isemakhanda ethu. UYahusha waze wahamba emhlabeni engakaze azihlanganise nenkolo yamaRoma ngoba yena wayengaphansi kwaJehova, amaRoma ekhonza isithombe. That's a fact. Noma uYahusha sewafa, akazange avukele kwabezizwe noma esizweni samaRoma. UDr. Kotsa ekhasini 60 lencwadi yakhe esihloko sithi Come Out of Her My People uthi the Gentiles wanted a savior but not a Jewish one. They looted the Jews. They even looted the Elohim of the Old Testament. Thus a Hellenized savior was preferred. Kusho umlungu owumfundisi wamaKristu ukuthi ama-Gentiles ayefuna umsindisi kodwa hhayi oliJuda ngoba vele babengawafuni amaJuda. AmaJuda angabantu abamnyama, basebezakhela owabo owasaGreek. Abezizwe bamchitha uYahusha onguMesaya wethu, bazakhela uJesu wabo ngoba thina besenyanywa. Uma sebemakhile uJesu wabo, sekuyithi futhi esigijima sokhonza lo Jesu oyisithixo. Kanti kwenze njani emakhanda ethu? Njengoba nithi ngokufika nokubethelwa kaJesu waphela umthetho kaMose, kanti imuphi lo Jesu othi uma singawugcini umthetho kaMose ngeke singene ezulwini? Uma ekufeni kwethu singeke singene ezulwini, pho sikholelwa yini njengabantu abamnyama eyenza silahle inkolo yethu esayinikezwa umdali wethu bese silandela izithixo zamaNtaliyane? Onke amaKristu afuna ekufeni kwabo ukubona umbuso wezulu akalandele lo Jesu oliJuda uYahusha othi kuMathewu 5:19 ukuze sibone umbuso wezulu asigcine umthetho kaMose okungumthetho kaJehova uNkulunkulu wethu. Sengiqedile. Sifuna indlela yokuya ekhaya, ake sifuna indlela yokuya ekhaya. UJehova, uJehova iNkosi, awube umdali, awube wenzile indlela eya ekhaya, yedlula, yedlula eziyodwa indlela, indlela eya ekhaya, yedlula. Sifuneleni ukuhola ukubayisa umdlali nezinto emzini. Indlela eya ekhaya, yedlula, yedlula indlela, indlela eya ekhaya, yedlula. Ibali mazulu, ibali mazulu, abayi ayanukaza, ayesaba, athi.